Abamaziyo bamchaza njengomuntu nomoya ophansi kodwa Sipho Magwaza ungomunye umakade bona kwi-ANC osebenze cishe ngaphezu kweminyaka engama-20 embuthweni wezokuvikela. Wangena kwezombusazwe samncane endaweni yaseClermont la akhulela khona. It was easy for me to adapt to politics because I had felt it. Gama force removals, nosihlalo, kwamashu, and well, my mother, because umasihlala emkhumbane, my mother was a volunteer. Wabamba elikhulu iqhaza izinhlakani ze-ANC ezomshosha phansi kusukela ngo-1977. Umsebenzi wakhe weqembu wamhambisana kwamanye amazwe okubala eMozambique neZambia. Ngo-2016 waqokwa njengosihlalo wekomishoni ebhekelela ubuqotho bamalungu. Umsebenzi wale komishoni uqhamuke kakhulu emva kokuthi i-ANC ikhipha umyalelo othi amalungu aya abhekene namatyala kumele avele kule komishoni. Yize abanye bebenombuzo mayelana nokusebenza kwayo, uMagwaza uthi umsebenzi wayo umqoka njengoba kubalulekile ukuthi kuvele isithunzi samalungu kanye neqembu. Uthi kodwa umsebenzi wale komishoni ungafaniswa nowenziwe ikomiti eliqondiswe izigwegwe eqenjini. We don't issue sentences. It's not a court hearing. We listen, we suggest to the PEC. EDC may decide to fire you. We don't come to that. Never come close to firing a comrade, no. Magwaza uthi balalela amacala ecishe amabili ngesonto. Uthi nomsebenzi abaphezulu kwawo kamuva nje uhamba kahle. Kubaholi bayi-11 ababhekene namacala abathathu sebevelile kule komishoni. Bathemba ukuthi umsebenzi bazowuphothula ngemuva kwamasonto amane. Ezindabeni ze-SABC ngingu-Iindaba eThekwini.